isikhathi esiphila kusona sibi ngendlela emangalisayo. uJesu siyabuya nengane encane kade ngaboni iyabona. Angithi niyezwa? Yeah. Kufanele ke sikuveze lo ukuthi siyabona isikhathi sesiphelile. Kufanele sishumale kakhulu ngoba vele sisohamba. Kufanele sifike phambi kwaNkulunkulu siveze imisebenzi inkosi ebeyisithume yona. Angithi uyabona abanye bafaka ama-mask. Niyabona? Usho ukuthi ukufa kunjani? Seduze. Kodwa futhi abanakanga. Bayayinaka ama-mask. Kodwa ukuthi ukufa kuyasondela. Ayinakwa. Lento isho ukuthi uJesu kunjani? Uyabuya. Yabo obona makusuka umfana esondela komunye efuna intombazane emfanele. Ubotha ngempela kuyaphela. Ngizwe ngisho kwenze njani? Yeah, mawubona insizwa isondela ensizweni isifuna intombi ensizweni isho ukuthi lento isikhathi sinjani siphelile. Mawubona intombazane ifika iphume iyolala namadoda ibuye isithwele isizwe isibuye sikabonakali kade sesithwele ivunyelwe futhi ngenhla ukuthi ingasikhumula yambi yongcwaba yodwa kungekho umuntu. Isho lonto ukuthi uJesu njani uyabona. Kanti beningayiboni lento nina bazalwane? Beningayazi lento? Inzima lento ingena ngisho emasontweni. Emasontweni engani nabefundisi emasontweni bayakwazi ukulala namantombazana akhulele kuthiwa akhishwe kuyongcwatshwa kuthiwa hamba uyongcwaba wedwa. Angayi nomfundisi eyoshumala kulo mngcwabo. Kodwa kade ugangwa bobabili. Awaniyazi into engikhulumayo? Aniyazi isikhathi sibi. Beningayazi lento? Imvelo yomuntu imi ngenyawo manje. Niyangizwa nganisa kwethu engathi ngashumayela nje manje ebusuku. Ngiyekeni bafowethu ngishumayela ngithi ya imvelo yomuntu imi ngani ngenyawo. Ya nemvelo yasezulwini futhi nayo imi ngani ngenyawo. Kusho ukuthi emakumiwe ezulwini nasesihlabeni kunjani kumiwe. Sithi ke vesi likaShaka khude manikini azindala zombili kodwa ukhona endala. Ya izonqoba yona ingonyama yomndeni kaJuda noma zingakhishwa izizwe kodwa uyedwa namandla. Angiyantshela nganisa kwethu njengoba somemeza nje sizothi namantombazane kwambotho la namantombazane ahushula izizwe likhona ithemba likaZulu. Kusomemeza nje tube ukuthi noma amantombazane esikhiphile izizwe kodwa kuyamenyezwa ngenhla ukuthi kunezingane ezikhalayo phezulu isikose kubeni igazi lethu lingaphindisela. Kodwa makabongwe uJesu okuyena omlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu ebekuzothi uNkulunkulu lethi judgment. Kodwa uJesu ameseda athi no. Somemeza nje sizomemeza kule ndawo ukuthi hayibo isekhona indoda phezulu. Usekhona umlamuleli noma abantu bebonile kodwa ukhona umlamuleli engathi ngabamemeza ngithi hey phendukani. Aphenduke manje naye angabe sanjani angabe sona nokade elala namantombazane angabe sakwenza isikhathi siphelile.